Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu isencane lengane because ngiyenzile le video kuzofana nokuthi ngiphinde into eyodwa komunye izohluka ngoba lana sekuthiwa ukuqhathanisa isencane lengane nothando nesithembu ukuqhathanisa umseleku nobaba uDlamuka. Ngiyaxolisa nje ukuthi sixoxa ngobaba uDlamuka, kodwa into eyenza ukuthi ngithathe lokhu kokubili ngikufake ndawonye ingoba la kunama-TV shows awu-2 ne-reference abantu abakwazi ukuyibona eduze, into ephambi kwabantu le. Sebeqalile-ke abantu, hhayi manje, besho ukuthi uSiyacela noSibindi kahle kahle into eyodwa, umehluko ukuthi lo kubo kunemali. Khipha imali-ke manje ukuze uyizwe lento esiyixoxayo, sikhulume la ngabazali. Because umbono wami nowabanye yilento yani ye-parenting style or parenting mistakes, amaphutha enziwa abazali agcina ebulala ingane. Sikuthathela lokho, uMayeni uyasho kuMseleku ukuthi ungambulali uSibindi. Why? uSibindi unesibuko esiwubaba uMseleku as i-role model yakhe, kanjalo noSiyacela. Into-ke engiyifaka ngobaba uDlamuka, wakuveza yena baba uDlamuka ukuthi iphutha elenzeka noma indlela aphathe ngayo uSiyacela esemphatha eseyedwa because ubengayitholi i-support yamakhosikazi akhe lawa abekhona ukushona uma kaSiyacela, waba ilo baba ototosa ingane kakhulu. Mangabe kuthi ubuthando nesithembu noma le TV show awazi uyibuke, sengiyakuxoxela, uSibindi uyiqanda likaMseleku. uSibindi uyona kodwa uMseleku abe nento yokuthi lento uyayifihla ukuthi uSibindi wonile, kungcono asole umuntu oseceleni. uSibindi wenza amaphutha, vele nezinye ingane ziyawenza amaphutha, kodwa indlela mase kufakwa i-discipline kuSibindi eyenzeka ngayo ezomshiya yena engaboni ukuthi u-wrong kule situation akuyona. Kanti mase kufika uma wakhe okuwuMayeni, ilona esimuzwa esho ukuthi uSibindi lento lale izomlimaza, and maye engasafuni ukuthi alalele uma wakhe, at least ethole omunye umuntu omdala owubaba ozokhuluma naye. Ukufaka-ke ubaba uMseleku nobaba uDlamuka endaweni eyedwa ingoba la ngikhuluma ngobaba namadodana abo, nento yokuthi abafana banento yokuthi balandele kakhulu entweni eyenziwe ubaba. Njengoba uSibindi ethi nje ufuna ukuba namakhosikazi awu-8 noma awu-20, ukuthathele ekutheni ubaba wakhe usekwenzile waba namakhosikazi amangaka, so naye ufisa ukuhamba ey'nyathelweni zikababa wakhe. Mina-ke into ingidine umuntu onezwi elinobuxoki, olalela ngenye indlebe avale, because uSibindi lento yokuthi uyibhubesi useshilo ukuthi uyizwe nguMseleku. La uSibindi enamacala khona sihlezi sibalalela bebobabili ubaba uMseleku noMayeni, esimuzwayo ukuthi akekho happy ngale zenzo zengane, uMayeni asale uMseleku. Ngingakubalela ama-episode akuzingane zesithembu, ngiphinde ngizokubalela ama-episode akuthando nesithembu. Ngiyazi ukuthi ngiphinde into eyodwa, but kunombuzo guys ovelayo ukuthi hawu, uwa-compare uMseleku nobaba uDlamuka or uthando nesithembu isencane lengane into engafani. La ngikhuluma ngomzali, sithando sami, ngomzali namaphutha nalento yokuthi ingane etotoswayo iphuma ibe njani, because ngesikhathi ikhula yona ingane kufana nani, ingane ingalibamba igama lenhlamba komunye umuntu kube ukuthi umzali akayazi, kodwa ngesikhathi usuzwa ukuthi hayibo ithuke inhlamba ingane ikhuze, ungahleki, ngoba lokhu kuhleka ingane ngesikhathi iyenza oku-wrong ikhula nakho masiyabonakala. Ngesikhathi sibonakala abantu sebesola, usufuna ukuhlehla ngathi awazi. Yilana-ke abantu belande khona ubaba uMseleku, basho ukuthi lento uSibindi ayiyona yakhiwe ubani. Ngiyigcizelela-ke lento ngoba manje uma uSibindi esenza izinto sebethatha yonke into beyifake kuMayeni. Eyomshado kaMayeni yenye indawo, kodwa yokuba umzali kaSibindi yenye indawo, lena-ke sikuyo. Kodwa-ke futhi-ke angiphikisani nawe mawuzothi wena
umayeni ukhulisa uSibindi yedwa. Isona sizathu esikwenza ukuthi la maphutha kaSibindi umayeni ngoba uthi wena uMseleki u-absent. Ngoba ayizukwenza sense into yokuthi uyazi ukuthi umayeni umakaSibindi, ubaba wakhe uMseleki. Kodwa makuvela into engaqondakali ngoSibindi, umayeni omdonsa phambili. Like kanjani? Ulwandle eyakhe siseza kuyona ngoba nolwandle unazo ezakhe, kodwa sile kaSibindi. Mina-ke ngikunikeza umehluko wokuthini uDlamuka wachaza loya baba, wachaza ukuthi amakhosikazi akhe ngesikhathi wona ehlehla engamsizi, enengane encane isishonelwe umama, yilana yena owaba ubaba lo ongasakwazi ukuthi cha noma le ngane isibheda. Yakhula-ke le ngane nalo mqondo ukuthi noma yini engiyenzayo i-right noma isi-wrong. Akwazi ukuthi kube lula ukuthi kufike omunye umuntu eceleni athi kule ngane u-wrong, ikuzwe lokho. Kanti ikhule ngokuthi yenza noma yini i-right noma kwesinye isikhathi i-wrong. Yinto efanayo noSibindi. Kanti bowuthi abantu uSibindi bamfaniselane noSiyacela because uSibindi sizwa ngaye. And into ayikhulumayo angeke akususele ekhanda uSibindi ukuthi uMseleki umtshela yonke into. Mase siyabuka ukuthi ubudlelwane bukababa nendodana buhluka kuphi. Yes, siyabona ukuthi sizofika isikhathi sokuthi amtshele ukuthi izinto zime kanjani emkhulisa, kodwa ubungozi kanye nobuhle bokuthi ingane yazi yonke into kuyini, yila kuvela khona-ke izinto. Umqondo womntwana uyadevelopha ngesikhathi ekhula, noma ekhula futhi ingane ifanele yazi ukuthi ngi-wrong la, lokhu kuyaphoqa. Kodwa manje thina-ke sibuye silandele ukuthi hayi bo, siyasho nje kwenye into, simemeza into engekho ngoba nasi isibuko sale ngane. Manje-ke sekuthe sekusuka sekubabaza abantu abaningi because uThando Nesithembu ishow ebuka abantu abaningi. Ngicabanga ukuthi unyaka nonyaka ama-viewers eshow ayakhula, sekuzobhekwa uma wakhe. Ngesikhathi uthi uma wakhe ukhona, ubaba wakhe uyaphila. Ngesikhathi futhi uthi uma wakhe uphethe i-mic, ubaba wakhe ukhona, akasho ukuthi akucishwe i-mic mayesebona ukuthi uyabhimba into ayikhulumayo. Angithi uma futhi sekuthiwa-ke kubambiswene ngoba phela ngithi nibuye nithi niyayi-understand into eyenzakala lapha, i-unity khona, nomunye umama engaphakama ethi ayicishwe le mic mawukuthi ingane iyabhimba. Kodwa manje ngoba sekuyavela ukuthi uSibindi uyiqanda, ngisho abanye amakhosikazi aya-understand ukuthi uyiqanda, yingakho futhi engathethiswa, yikho-ke i-mic ise-on ekhuluma into ebhedayo engahlangene naye. Akakhuluma into ebhedayo, ake ngithi ukhuluma into engahlangene naye. Kodwa uyithathephi-ke lento? Ubaba ufike emfide yonke lento. Akhohlwe futhi ubaba ukuthi hawu, amakhosikazi lawa ami, omama laba, uSibindi akufanele ukuthi abahloniphe noma ngabe isimo sami nabo sithini. Ukuthi-ke ngifuna ukuthi-ke kule video uyizwe lento yokuthi asibheki umama kuphela ngesikhathi kunamaphutha, ubaba wenzeni. Sengiphinda-ke futhi ukuqhathanisa ubaba uDlamuka nobaba uMseleki. Ubaba uDlamuka wasibeka isizathu nento emenze yabona ukuthi yena ulenze kuphi iphutha ewumzali kaSiyacela njengoba uSiyacela enje. Futhi-ke okunye akusho ukuthi ngempela ingane zonke ingane ezingahloniphi ngoba abazali bazo befisa ukungahloniphi. Ezinye izinto ziyenzeka ingane ziphume eceleni. Kodwa uSibindi into esiyibambayo sonke ngaye, mhlawumbe iningi, ukuthi uyilo mntwana ongawazi cha. Yilo mntwana ongakwazi ukuthi iyeke-ke lento osuyenza. Because ngisho uMseleki kufika izinto ezenziwe uSibindi kuThando Nesithembu, asikaze simbone eshintshe ebusweni. Asikaze simbone enakho ukuthi lento le iyangiphoxa, ngiphoxekile because yenziwe ingane yakhe, ukuze noSibindi mayifika into abe nokusaba ukuthi into engiyenzayo enje ifika kubaba kanje. Lento mangiyenza mina ngiyingane iveza ubaba ngalolu hlobo. uMseleki ube nento yokuthi upreacher isithembu kuSibindi. Ngesikhathi epreacher isithembu kuSibindi khona izinto azenzayo futhi ezinye uSibindi eyibona. Yingakho nala kufanele ukuthi uSibindi khona ashone phansi yena uyaphakama.
Kodwa-ke ubuxoki obuphethwe omama ababuka uThando Nesithembu njengamanje bathi uMseleku akayena ubaba kaSibindi, kodwa uma kaSibindi umayeni kuphela. Mina ngibuza ukuthi wena umdala-ke uhlulwa yini ukuhlukanisa ama-conversations amayeni noMseleku bekhuluma ngomshado nala bekhuluma khona ngengane yabo, ukuze ubone ukuthi umayeni akakaze wayishayela ihlombe into eyenziwe uSibindi. Akakazi. Kodwa manje unenkinga yokuthi uyifeni kakhulu. Wemalo, wena uyifeni. Ubaba uDlamuka ngimfaka esikhundleni sokuba umzali. Ngimfaka futhi ngoba abantu esikhuluma ngabo ababili abafana nobaba babo, nokulandela-ke izinyathelo zobaba, noma ngokubuka ukuthi ubaba wenze nje nomunye enze. Ngamuzwa kusiyacela ethi phela yena ufuna ukuthatha isithembu ngoba ubaba uDlamuka wasithatha isithembu. Angibafanisi lana ngokuthi uMseleku unemoto engakhi, izindlu zaMseleku zingakuphi e-KZN. Ngifanisa i-parenting style. Kodwa lana-ke sizokhuluma ngento enjani eyiphutha ngoba nabanye bayenza. Yingakho abanye beze bethi uyabona ukutotosa ingane kakhulu uyenza wrong ngoba ingane ayizogcina kuwena, izophuma ngaphandle i-experience abanye abantu, and abanye abantu abazukusincenga njengoba wena usuke usaba nokuthi uyisole ingane yakho mayi-wrong. Ayikho into e-wrong ngokuthanda ingane ngozukweqa. Into e-wrong ukuthi ingane uma isiyenza amaphutha ungafuni ukuthi uyidiscipline. Uma isiyenza kabi ungafuni ukuthi uyidiscipline ngoba ikhula nakho ukuthi mina ngihlezi ngi-right, njengoba uSibindi simbona kwinkulumo zakhe ukuthi yena kahle kahle uyo-right, kufanele kugcine yena. Nosiyacela-ke usiyacela uWes ngoba uthuka nanenhlamba. Kodwa into embusayo ukuthi uyena u-right. U-right ngisho kunabantu abadala kunaye. NoSibindi u-right ngisho ukudlula oma bakhe. Kodwa oma bakhe sebeyihambile impilo, bahamba neminyaka emide. Yena ezinye izinto mayesazoyifila, nokuba serious kwezinto imasazokubona. Kodwa ngesikhathi eya kuleza zinto aya kuzona njengoba ekhula, uhamba nalokhu ukuthi ngi-right. Uyothi ejika esebona izinto neqiniso la azenze i-victim njengomSeleko. Njengoba uMseleku manje sekhuluma ethi vele sengiyazi ukuthi mina ohleze ngi-wrong. Hayibo. Mase sithi-ke thina kufanele sithuswe uSibindi ukuthi yindaba enje. uMseleku manje usethi mayekhuluma kwi-speech sakhe sengiyazi ukuthi ngihleze ngi-wrong, yimi ohlezi ngi-wrong, uzofuna ukukhala. Yikho uma ngabe esekhuluma eshaya itafula ethi hayi ungakhali siyaxoxa. Ngoba manje iqiniso alibe lisaba khona uma usufika nokuba manipulative. Ilungisa kanjani-ke inkinga uma usuzoshaya ngokuthi abanye sewuthi ibona aba-wrong ngey'ndlela ey'phansi. Lona sengibuza ukuthi ubaba uDlamuka nobaba uMseleku abazali, banabafana. Abafana abanyakazisa eSouth Africa ngokudelela. And ekugcineni kuthiwa amaZulu vele iy'ngane zakhona yize y'phathe amakhaya, y'phathe imizi ngoba nakho kuthiwe zizokhula ziwe obaba. Yikho leyo nto. Ikhaya ngokuthi umama wakhona nobaba wakhona ushaya umthetho. Ingane uma siyibona ukuthi i-right iphume eceleni yenze yayinto ezoyishaya khona umthetho egcekeni layo. Kodwa uMseleku yena ufuna ukuthi endlini kamayeni kugcina uSibindi ebe eyingane. uSibindi simuzwa ku-TV show ethi kwintombi yakhe uzohlala ekhaya ngoba phela ekhaya nobaba ikhaya kubo, okusho ukuthi akekho oshaya umthetho. Nami ngingabeka into yenzeke, nobaba naye ngabeka into yenzeke, like siyalingana. Yenziwe ubani-ke leyo nto? Ifune uze uyithole. Ifune uze uyithole. Laba abathi nje uSibindi ekuqaleni akakathi shwi kumkhulu wakhe sasiyibona into abayishoyo. Nawe ungayibona namanje futhi usangayibona ukuthi yindaba babethi uSibindi akakahambe eye kumkhulu. Mhlampe mayeke wahlala nomkhulu kuzobuya kunomehluko. Ngoba manje senginamaxoki manje, ngingamaxoki manje.
Niyaxokiza-ke manje ngoba manje sekuthiwa umayeni ngoba umayeni yakhe nomshado nama-issues akhona nomgo wasemshadweni enye indaba ende. Lena eyakhe nomseleko nokuba abazali ukuthi bobabili bakhulisa umuntu ozoba uhusband womunye kusasa. Bakhulisa usomabhizinisi ozophatha abantu kusasa. Bakhulisa ubaba ozothiwa ubaba wakabani. Kodwa makunje hayi siyasaba thina ukuthi hawu lona osefuna ufuna ukuthi khona into enginyanyisayo ekhuluma ngento esingayazi noma yenziwa abazali la kuyiphathi kababa wakhe usenyanyile. Unyanyiswe yini? Wazi indaba ezinkulu kunaye ezingamdingi. Kodwa yini futhi eyenze leyo nto ubaba uMseleko uyasho ukuthi umndeni wakhe wasuke wahlehla. So mayehlehla umndeni wakhe mhlambe uyena Sibindi ambone emthemba kakhulu. Ukutotoswa-ke kengane kakhulu kuyayona. Ngingakubalela nje mase ngithola ithuba. Lelo phutha ukuthi ingane ithole yonke into. Kodwa futhi ingafundiswa indlela e-right. Ingafundiswa ukuba humble, ingafundiswa ukuba kind, ingafundiswa inhlonipho. Kwazi-ke nje ukuthi hawu unana bakithi, unana uyokhula abe unana engaphinde ayibone ukuthi yena ngelinye ilanga fanele ekwazi ukuthi etshelwe amaphutha elalele eshintsha. Ngoba unana uhlezi e-right. Unana ngithi lo sithukayo ukuthi ingane so hayibo ihleku ungazi usukuhlekwana ingane usuka inhlamba. Ithi masithuka phakathi kwabantu uzuma wakhona useyamangala nobaba wakho useyamangala. Hayibo hawu musa ukuganga ngathi ngoba lengane into iyenza ungayikhuzi. Ingane ezingakhuzwa-ke zinjena. Ayikho enye into ngoba umuntu ofika eceleni vele ingane izothi hayibo ubani-ke lo esezongitshela kanje. Ubaba engangitsheli yonke leyo nto angeke ngizwe ngaye. Kunjalo-ke njengoba uSibindi usho kuma wakho ukuthi ngeke ngizwe ngaye. Uzwa ngobani? Unquma nobaba wakhe. Ngobani? Ubaba wakhe uyena muntu obaluleke kakhulu. Uma wakhe akabalulekile. Ngeke siphathwe abantu besifazane. Kusho uSibindi ewumfana. Ngeke siphathwe abantu besifazane. Khona usazongibuza ukuthi ngibafaniseleni kuMseleko noDlamuka, ngibafanisele ukuthi iy'ngane zabo lapha kubantu ababuka lama-TV shows bayabona ukuthi lana kune-pattern efanayo, idalwe yini le behavior efanayo. Angibali ukudrive iy'moto, angibali ukuthi umuzi lo ume ngakuphi, angibali ukuthi uhlobo lamabhizinisi okuleya khaya kunjani. Sikhuluma nge-behavior yengane, ukungahloniphi, le disrespect ecasula abantu, le nhlonipho abangenayo ukuze kuthiwe i-KZN yonke ihlulwa yingane ezimbili. Ngoba lezi ngane ayihloniphi. Ngesikhathi kuthiwa i-KZN yonke ihlulwa yingane ezimbili, yimi engizosho ukuthi cha e-KZN akwenziwa kanje. Laba benza kanje mhlambe makubo kuvumelekile noma ama-TV shows abawashuthayo bayavumeleka ukuthi benze nje. Kodwa esingazukwenza ukudelela-ke umama walengane. Sibe semzwile ukuthi ubekhuza. Mase kube ukuthi wena uthatha ingxabano yakhe lo husband wakhe uzoyihlanganisa nento engahlangani nayo. Kodwa mhlawumbe ikhona la ihlangana khona. Sizoyifuna indawo ukuthi isihlanganaphi. Okwamanje kuzoba sengathi ngikhuluma ngiyahema, kodwa ngizobuye ngiwaqedele onke lama video ngoba kuyavutha, kuyashisa, ushushu emzumbe. Malo